Ngizophumelela, ngizophumelela, sengizovala amathanga, ngizophumelela. Lalela la, lento leyenzekela ungalinge utshele muntu, ngisho noma wakho ungamtsheli. Muke wakhuluma. Nami ngisaphila impilo emahlabahlaba ngingakabi yimi ngishintshile mntanami. Ah, ngizama ukukutshela ngoba ngifuna ukuthi ubone ukuthi ngishintshile. Kodwa baba, ungasenza kanjani senza into kanjena? Ingane kadadewenu baba. Ngishintshile manje uyangibona. Ngiyakuzonda baba, ngiyakuzonda. Uyisilwane baba. Musuyenza musuyenza lento mntanami, musuyenza lento, musuyenza. Ngalesa sikhathi ngangisaphila impilo embi, ngingumfana. Musuyenza. Ungangibambi, ungangibambi baba. Kusukela namhlanje baba. Angisophinde ngihambe umkhosi omhlanje. Ngiyaxolisa mntanami. Ngizolandela iphupho lami lokuba umdansi. Bengihamba umkhosi omhlanga. Ngoba ngithi ngizama ukujabulisa wena baba. Kodwa baba kusoba ukuthi ukusebenzisa. Yonke lento mntanami. Uzomfihla amanyala wena. Akuyona lento oshoyo. Mina ngangisaphila impilo. Baba! Baba vuka! Baba! Ungakhala ntombi. Utetemela isikhohlakalo sobaba wakho. Sikhohlakalo sobaba wakho, tetemela sona. Kodwa anti. Ngiyazi ukuthi ubungamthandi ubaba. Kaveli. Yize umfowenu. Banukubeza uGabi ngokocansi. Okuyisona futhi isizathu sokuthi uGabi agcine Undodakazi wami. Kodwa anti sona lokhu ubaba de bemdubula. Njengoba de simfihla nje khona namhlanje. Anginandaba nayo yonke leyo nto mina. Anginandaba nayo yonke leyo nto. Ngeke kuyivuse indodakazi yami. Uyihlube isikhohlakala. Kodwa anti Musa ukungijezisela amacala kababa. Anginacala. Ngisho iBhayibheli liyasho lithi izono zoyise zokwehlela abantwana. Nawe-ke uthwele izono zikababa wakho. Angeke ngihlale nawe ntombi yami la emzini wami. Udla ukudla kwami, ulala ngey'ngubo zami. Umntwana wami ekobandayo, edliwa umuhlwa, wena uhlale la. Ngeke ngikwazi. Kahle kahle fana bekade nganixosha la emzini wami. Njengoba ubaba wakhe engasekho ntombazane, senginamandla okukuxosha. Uzokusiza-ke ntombi yami. Uthathane onke amasaka nakho, uphume uphele la ekhaya. Hawu anti. Ngiyaxolisa anti. Mangixoshana ngizoyaphi? Uzobona emgwaqeni sisi ukuthi ushonaphi. Ungayenzi leyo nto. Phum! Hawu anti. Kulungile, uzohamba. Sikelela, Nkosi sikelela, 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 Nkosi sikelela, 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 ayi simaka. Ngiyaxolisa ndodakazi, ngeke ngikwazi ukukusiza ngendawo yokuhlala. Hawu kodwa ma, angilahla wena ngizoba yini? Nguwe kuphela umuntu engimethembayo. Kusukela ngimncane Macele. Ngihamba umkhosi womhlanga. Uwena ongihlolayo ma. Kuze kuyimanje ngisayigcinile. Ngoba ngihlonipha iy'mfundiso zakho. So ngingahle ngesikhathi esingaka sinzima kangaka ngidinga ngaso. Ngiyakuthanda ndodakazi, kodwa u-anti wakho uma engeza ukuthi uhlala la ekhaya, sizoxabana. Ngiyasaba ukuthi angenze le nto ayenze kubaba wakho. U-anti uyena ubulala ubaba? Cha ndodakazi, ushelela ulubili. Abantu kodwa bonke basho njalo. Manje ukuthi mama uzonikeza usuku olulodwa. Ngizokunikeza usuku olulodwa ndodakazi okwangempela. Kodwa ngicela uvuke ntathakusa bengakuboni omakhelwane ngoba uma bengakubona hawu Nkosi mina sengifile. Ayisimakade awukela abantu bakho awukela baba isizwe sakho thela umuso wakho besomandla hey awusimakade awukela abantu bakho awukela baba isizwe sakho thela umuso wakho besomandla hey. Hey son, hey son, hey son. Hey son, hey son, hey son. Minenhle, ekuseni kangaka ufunani la? No plastic bona laba? Salo sami musungimemeza kanjena. Cela singene endlini sikhulume nje kucela. Ngikuchazele endlini. Akukho ungena endlini la. Akukho ungena endlini la. Hawu Sibu. Usika nini manje wena ungafuni singene endlini yakho? Ngoba phela hlezi ngingena endlini yakho sifunda ndawonye. Wesisiwe uyasho na ama homework futhi nakhona emini. Hayi ekuseni kanje. Sibu sami sikhulume ngiyacela. Hawu Sibu kwenzakalani ngawe? Tobe. Ubekwa yini la? Esibu wena. Ngijithele nontobe. Sorry mngani. Sorry. Nami uSibu ngimtholela hambile ngase ngibona ukuthi angimphakele iyangiphela wena intombi yomhlanga wena uhamba umhlanga wena. Hayibo Ntobe. Minenhle, Sibu kwenzakalani? Minenhle, Ngijithele nontobe. ngiyaxolisa Minenhle, ngiyaxolisa Minenhle. Konke lokho akushoyo kuyiqiniso elimsulwa elingephikiswa. Yabona nje ebesikuhlanganisile thina sobabili sekuphelile kusukela manje. Sibu ngayisho leyo nto. Sibona. Sibu. Hayi. Sibona. Sibu. Besibu. Sibu. Sibu. Yini? Ayavizwe la wafunani la? Usisi wami omdala unawo lamaphilisi la udla wona lamaphilisi la ufunani lawo lamaphilisi la? Iwona impela lawo. Yazi bengithi ngisazokutshela manje inkinga ngisaba ukuthi ungasungale. Sibu awukwazi ukungitshela leyo nto leyo ishilo ukuthi nami lesi sifo senginaso manje. Besibu. Ngiyaxolisa sithando sami. Awukwazi Sibu. Kodwa mhlawumbe uma uhlezi uma ngiphuthuma eklinikhi mhlawumbe ngiyaxolisa sithando sami. Ngisenguyinja Sibu. Ngiyakuzonda. Ngiyakuzonda Sibu. Ncese, ncese, Ngiyakuzonda Sibu. ncese, ungakhali, ungakhali. Umane wangishiya nje kanjalo. Ungishiyeleni baba? Ngila ngikhona namhlanje kungenxa yakho. Wasenzelani kodwa baba isenzo simbi kanjena? Kwingane kadadewenu. Ngiyakuzonda baba. Ngilana nje. Kungenxa yakho. Ngiyakuzonda baba. Ngiyakuzonda. Impilo yami imoshekile ngenxa yale muntu. Ungithathele impilo yami. Ngiyasonda baba. Sawubona Minenhle. Ungesabi. Imina umzala wakho uGabi. Ngithe angikuvakashele ngenhloso yokuxoxela ngomlando wempilo yami, kwazise ngashona ungakazalwa. Wegabisile mshana wami. Yebo malume. Awungilethela amanzi. Namanzi akho malume. Hey. Awuzeke mshana. Yo, amnandi amanzi akho mshana yo. Awuyobeka ikhaphu ngale uze uzohlala la eceleni kamalume uxoxe nomalume mani mshana. Mshana. Hayi. Mshana wami. Awusho ke mshana. Eh hamba kanjani izinto lapha esikolweni ngizwa phela bethi wena cha kwi-maths hayi uhamba phambili ngempela. Zama kahle malume. Manje mshana wasudlalisa udoli. Awubekelani udoli ukubeka isandla lapha kumalume mshana wami. Awuthi nje manqa kumalume. Yini uyasaba ni mshana wami? Lalela. Khona lento engifisa siyenze la. Ngiyakuthembisa. Ngeke izizwe ubuhlungu yezwa. And nawe ngicela ungethembise ukuthi angeke uze ukhale ngethembisa. Yebo. Awuzwe mshana wami. Ingakho ngikuthanda uyezwa. Phuza nanka amanzi uthi wehlise umoya. Phuza mshana wami. Lalela la. Lento le yenzekela ungalingi utshele muntu. Ngisho noma wakho ungamtsheli. Muke wakhuluma. Sezwana? Okay. Yazi ngizwe ubuhlungu. Kuthiwa kunosathane, kodwa ngingasitshela ukuthi usathane unenyawo mbili. Ngangisitshela ukuthi usathane usemhlabeni. Ngangisitshela ukuthi usathane usesihogwe. Usathane lo. Usathane uqobo lakhe. Usathane noma ngingani impilo yami imoshekile ngenxa yalesiphukuphuku semuntu. Ulala kanjani nengane encane? Ulala kanjani nengane kadadewenu? Ingane oyizalayo ingane. Impilo yami imoshekile ngenxa yale muntu. wami. Ngiyamzonda. Angimfuni. Mandela lo, Mandela lo, Mandela lo, Ayi Mandela lo, Mandela lo, Mandela lo, Ungave kumnandi namhlanje emhlangeni. Mbali, oh, singakhuluma ngenye into. Mina le topic iyangibhora nje shame. Why ibhora ngoba phela that was the best thing eyenzekile namhlanje. Well, mina kuyangibhora. Okay. Okay, ngiyaxolisa ke. Asambe futhi. Sukuma sambe. Wentombazane awuyena ntombazane awuyena ithanda amadoda into angeke uziqedele usazalabane namhlanje ntombazane awuyena uqoma kanje awuyena uqoma kanje Oh, nkosazana into emhlophe mina nguqhawe ngabuthelezi kankosazana iwubani igama lakhe? Ngiwumbali wakangema. Nkosazana ngathi unomama ngajabula ngayithatha ngiyimbali enhlanye ngihlale emagcina asekhaya. Uma ngabe unesiqiniseko nalento oyishoyo, kuzomele ukuthi uhambe uyongicela ekhaya. Sawubona nkosazana. Yebo, sawubona. Kanjani? Igama lami nguVeli wantombazana. Igama lami nguGabsile, ngwakaZulu. Ngihlala eGoli. Oh. Ngisebenza ngibona ifleet. Oh, wow. Bayindaba ezimnandi lezi. Ngoba engathi uyaphuthuma, bengingathanda ukuthi sixoxe efonini sikwazi ukuthi inkulumo siqede khona. Hayi, anginankinga, ungaletha. Ngibongile nkosazana. Gabi, oh waze wangiphoxa. Usungazizwa umnikezelo mfaneni abuqala nokumbona. Ngiyamthanda nje. So what? Intombazane ehamba umhlanga ayiyenzi kanjalo. Uzithisa isithunzi. Yazi ngifonela nje benginoqhawe. Hawu, indaba ngophusha ubuhlungu ngakho. Yini mina Slim? Slima, ukhuluma ngani manje? Uhamba kanjani umhlaba sizosithe ntombi? Oh, sithando sami. Wona ngingachaza. Uchazani? Wakhulume ngilalele ngizwe uzoqamba uma ngithini. Well. Angazi ngizoqala ngaphi. Kodwa mama bekusifiso sakho ukuthi ngihambe umhlanga njengoba le. Noma bengazi ukuthi angiseyona intombi kodwa ke bengingathandi ukuthi ngigcine ngikuphoxa. Ukuhamba kwami umhlanga bengike ngikhokhele umama lo ohlelayo imali engango-50 rand. Ingakho bangicela sengingazi ngiyintombi bengingasazi. Yeah. Kona ngiyazi kuzoba nzima ukuthi ungi-understande kodwa I think akusona isikhathi sokuthi ngichaze ngingene kuma-details ukuthi kwenzakalani ngempilo yami. Ayikho into ongayichaza. Shuthi wena kade vese uhambelana nabo bonke abafana la. Ungagcinanga futhi lapho. No. Uphinde udizela nomama la bemthanda. Chabo, ayikho njengoba ucabanga. Ayikho into Ngicela unginikeze isikhathi Othi sokuthi ngihambe lezi impahla zami ngiqonde ngihambe. Ngiyeke phansi mina ngihambe. No, ungangishiyi. Ngiyahamba mina ayikho into engizoyenza. Ngike nginikeze ithuba. Ukuthi ngikuchazele uma ngabe ufuna. Ah, ah, kule ndawo into engizoyichaza mina uzoyichaza la. Ngiyahamba mina kuphelile kuphelile. At least ukuba unginikeza isikhathi ngikuchazele. Akukho nzima nje. Isikhathi bekumele usitholile isikhathi sokuthi ungichazele. Sithandanile akaze ungitshele lutho ngani. Wayithulela. Uzongitshela uzofuna ukuchaza manje ngoba sengitholile ukuthi kuyabheda. Ayikho lento ngitshela yona. Ngiyahamba mina. Ngiyamsinga kuya understand. Awuqhawe lo, ungitshela indaba yomsangano. Engenasidingo. Ungitshela lezi zintombi zakhe ezayishela la. Khona emhlulayo ekuzona. Ngafuna ngimncengele. Ngenzani vele la? Wena ufuna? Ungibuza njani ukuthi ngifunani? Ngiyakufanele ngiphithi ngiphithi phosa ngamakhekhe nendlini. Isiqhobela sami bazohamba ngasanga. Yini usuke angikhulumi nawe uma kancane. Ubani futhi wena? Ubani ufuna ndani? Ubani? Ngizokutshela ukuthi ngikhuluma intombi yakho kwenza usithatha lesi. Umthatha lokho lesi. Hey. Hey, awukuyeka wena awukuyeka. Angifuna nentombi yami mina. Intombi yakho kwenzani? Ngasala manje isiqhobela sakho. Hamba hamba hamba. Wow, Gabi mngani wami, oh angisakwazi. Mbali, oh, shona nje ungasabi. Shona ukuthi ngaba isilima nginokulalela. Ngoba idlalo sabafana. Bheka manje, uyawubona umehluko phakathi kwami nawe. Akungeke ngikwazi ukuthi ngikuhlulele mngani. Wena wedwa ungazihlulela. Ngoba phela nawe uyazi ukuthi uma ulala nendoda ungashadanga nayo uzovuna ingane engenababa. Ayi ngoba ngichoma oh cha. Yazi oh ngiyafisa ingathi ngavele kuvuleke umhlaba. Ngingene, qeda uvalele, ngivalele ukuthi mbu. But Ngoba kwenze njani? Hayi, yini ngophatha ikhwama nje. Ubona ngathi uyahamba uya. Ngiyahamba ngegodla. Engane yakhumbula ukuthi ngaphasa ngabalekisa. Tholile inkampani izongikhokhela isikole ibese ingitholela umsebenzi ngizosebenza part time. Kwaziwa indaba ezinhle lezo ezingiyafisa ingabe ngakulalela. Ngabe nami ngihamba kanye nawe manje. Akusekho late ukuthi uqale phansi mngani. Uwa uvuke uzivuthulule phindele esikoleni ufunde uzimisele. Right. Ngiyabonga kona mngani kodwa isinqumo sengithathile. Isinqumo sani manje? Bye bye. Siyobe sibonana. Hambe kahle mngani. Okay. Ngiyafisa ngabe ngikuphelezela inkinga. Sale kahle. Bye. Ma! Ma! Iwona-ke umlando wempilo yami lowo. Kodwa-ke sengimxolele ubaba wakho. Ngiyacela nawe umxolele. Usale kahle. Gabi! Gabi! Ngaxolisa sithandwa sami, ngisuke ngalibala ey'tolo. Hawu, ngabe konke kuhamba kahle? Bengeyona indoda elungile. Wenzile amaphutha naye njengawo bonke abantu futhi ufundile emaphutheni akhe. Yazi bengamele avele afe nje afise okwenja eshiye nendodakazi yakhe ingabi namandla okuyimela empilweni. Useshonile yini uKhanyisani? Imali ubesetshelile ugogo? Cha cha cha. Owaze kanjani? Hayi, bengimane ngisho nje wena sithandwa sami. Phela uyena yedwa onengane yentombazane. Ya, ngithole iy'ndaba ezibuhlungu la eqhamuka kugogo. Khanyisani sesishiyile emhlabeni. Kuthiwa kuvele kwafika nje indoda engaziwa ya dedela inhlamvu wavele wafela endaweni yesigameko. Kufa komuntu kuwubala ngempela. Mhlawumbe uGabi useyaziphindiselela phela kuKhanyisani. Hayibo. Kwazise phela washona ngenxa yakhe. Wabona njalo? Le nkulumo oyikhulumayo iyaphi uqonda ukuthini? Hayi, angiqondile lutho nje mina sithandwa sami bengimane ngisho. Hayibo. Sithandwa sami, ungalithokozela itiye. Awuthi ngiyokwenza itiye. Bafuzi, awuvuni nyani? Hayi bafo. And then kahle kahle bafo, ehlisa umoya, ehlisa umoya. Kwenze njani? Bafo, bafo, ehlisa umoya. Kahle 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 kahle. Awukwazi uyibulala bafo. Awukwazi uyibulala bafo. Kahle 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 kahle. Please, please ehlisa umoya. Kwenze njani? Khuluma la kwenze njani bafo? Hlala phansi, hlala phansi. Sis. Yini bafo le engaka ekwenza ucabanga ukuthatha impilo yakho uyibulale? Bafo mina ngazi ukuthi mina nawe njengoba silana sifana nabantu bandawonye, wena usifana nomfowethu ngoba silana. Usho sengabe usungangifihlela into ekudlayo ngaphakathi uzucabanga ukuthi uyibulale ungangitshelanga ukuthi yini le ngaka ekudlayo. Kwenze njani bafo? Khuluma nami. Hayi, khuluma nami. Kwenze njani? Uyazi Sizwe mfowethu. Khona into ebuhlungu engayenza empilweni yami. Yini le ngaka bafo ongayenza ingaze ikwenze ucabanga ukuthi uyibulale? Yini le ngaka wayenza bafo? Khuluma nami. Kahle kahle kunemfihlo ongifihlela zona phela. Hayi, uze nendaba bafo. Wegabisile mshana wami. Yebo malume. Awungilethela amanzi. Hey. Awuzweke mshana. Yo, amnandi amanzi akho mshana, yo. Awuyobeka ikhaphu ngale uze uzohlala la eceleni kukamalume uxoxe nomalume mani mshana. Mshana. Hayi. Mshana wami. Awusho-ke mshana. Hey, hamba kanjani izinto lapha esikolweni ngizwa phela bethi wena cha kwi-maths hayi uhamba phambili ngempela. Zama kahle malume. Manje mshana wasudlalisa udoli. Awubekelani udoli ukubeka isandla lapha kumalume mshana wami. Awukuthi nje manqa kumalume. Yini uyasaba ni mshana wami? Lalela la. Khona lento engifuna siyenze la. Ngiyakuthembisa ngeke izizwe ubuhlungu yeso. And nawe ngicela ungithembise ukuthi angeke uze ukhale uyangithembisa? Awuzwe mshana wami. Ingakho ngikuthanda yeso. Phuza nanka amanzi uthi wehlisa umoya. Phuza mshana wami. Lalela la. Lento leyenzekela ungalinge utshele muntu ngisho noma wakho ungamtsheli. Muke wakhuluma. Sezwana? Walala nengane kadadewenu. Yes, sis. Kwakwenze njani nto baba? Hayi man. Kwase kuphela intombi. Yazi mfethu angazi. Yazi angazi ngempela angazi ngabe ngikhuluma amanga ngempela. Angazi sathane umuntu owangena kumina. Angazi ukuthi idemon bani leli elangena kumina. Ngoba angiboni nje ukuthi khona lento ngayenza ukuthi ngiyenza ngiyimi khona mhlampe. Yo, hayi. Thiwa ithi ngabankulu ingabe sazekeka. No, ibuhlungu kakhulu into oyenzayo. Kumele ngempela ngempela kade uzizwe kanje. Yes. Hayi, ayikhanyisani baba. Usuyaphuza kusukela nini uphuza utshwala manje wena? Hayi, ayibeka la, beka la. Beka phansi. Kwenze njani? Yazi ukungixake ngesinye isikhathi. Uvele ubuze nje into uyibona phambi kwakho ngiyakuhlaba mfana ungangijoyina uma uthanda. No, ba free. Lalela, lalela baba. Ngiyazi ukuthi indaba kaGabi iphethe kabi. Kodwa kuhle kumele ube isidawu uphuze utshwala ngoba utshwala buzokusiza ngani lezi nkinga obhekene nazo. Iba indoda uvuke umele inkinga zakho. Utshwala buphathana kahle. Hayi. Beka, beka. Futhi ayikho into engayikhuluma nawe umuntu lesiwe. Uzobuye kubona manje. Sis. Ya, hamba kanjalo. Hamba kanjalo. Hayi hayi bafo. Kanti ngithini indaba yokuphuza? Namhlanje futhi saphuza futhi. Hayi kahle. Bafo uGugu lo sisi wami ne? Gugu ukhanyisani lo mngane wami. Ngiyajabula ukwazi gogo. Ya, kodwa ke mfethu namanje ngisamula amagama izolo. Ngithe hlukana notshwala angeke uze kuyixazulule inkinga le ekwehlele. Ngiyazi ukuthi njengamanje une-stress salento le eyenzekile le ekhaya. Ngicela utshwala ungaqhubeki nolokhu uphuza ngoba manje akusoze bayiqeda lezi nkinga onazo. Kunalokho uzokwenza inkinga zakho zibe worse. Ase mina ngikhulume kangaka nje. Yazi into ebalulekile engikhohlwe ngayo ekhaya. Ngiyabuya manje. Mara ngiyaphuthuma manje. Ngiyathemba uzoba right. Iphathi to sakhona bomamchito ngakaphoti mosawazi uphile katsi ufake irabhe nebhakoti faka umoya uphile impilo ubheke phansi ungakhulumi. Short. Le ndaba iqale emaphepheni umzali eshawa ngesekeni plus ugazi ebheje ngayo yonke bisephaketheni diza mzala ngumasiki mayiseqala ukuvuka ushiki ngabe khala ukhinxiphu manje ubhuda akakafiki shita ibheke la phela sengiphelile abadizile plus ushibizile shita akasaphele sagqokile masha noma yini neconverse ingahlala esitikini shita shayisana biziphephi masha ngeruji masha ngolayini mayisakhandisa kumanyaweni umzali usegemini abiza iphepha hlehle esekeni akhala umjita akhumula ustros. Umusa uphonse esitikini athi uyasika hlehle iphepha biza iphepha lisele emuva manje usele nqunu zonke impahla sebeyishaye emuva akukho ukuyovuthela ngeke ephume phandle engagqokile shubile ijampile mzala ngase bekhona okubhondayo umagaza akasenalutho esandleni usele nentshiza. Yekse washouthi mfethu lo mjida ucabanga usathane. Hayi mjida. Ungayenzi into ezokubuyisela amabhadi beka leyo nsimbi phansi. Ngiyabonga kakhulu bosisi bami. Yo, ukuthi kade ngakugcina ukudla. Hayi, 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 sisomncane lalela. Yabo nje ukuthi usekhaya. Awumuzwa nje ukuthi wena athi awusuthanga. Tshela mina ugabhadiya wakho ngizokudishela. Yo, ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga. Ah. Sazi ngihlala. Njalo wena fanele ngihlezi ngikhuluma nawe into eyodwa. Awuzwa uma ngithi awuhlukane notshwala. Awuhliphiza amaplani ethu. Amaplani enu. Usisi ngabe ukhuluma ngani? Hayi, khululeka. Indaba encane nje le. Lo ugcina umbonile isahluko. Yini engikhuluma ngayo? Kodwa yazini ngiyabuya manje. Hey, Oga, hey, listen, we got the girl. Hey, listen to me, the girl is ready and we are coming. We are coming soon, the girl is ready. Sharp, sharp. Sharp, sharp. Angibophe. Hayi, shut up wena. Phephe kwanto yenzakalani lana? Vala umlomo. Vala umlomo. Shut up. Shut up wena, ngibukani. Shut up. Hey, shut up. Indlebe ngisusa ngereza nge-screwdriver ngikhipha amehlo isinencence sikhala emzimbeni gawula amalungu omzimba 4 pound ngikuthwese ekhanda mani ngimgqilaza ugebheze ngiqede ngimtshope emva kwalokho ngimshaye ngogesi inxeba nenxeba elisemzimbeni ngiconsisa inayiloni ngimfake edramini eligcwele ivadi ngivale 10 minutes lenje izobhoda igazi Ogunyaza Jesu. Lo. Vala umlomo. Hey, lalela, lalela. Hey. Vala umlomo. Jesu. Uzothula. Sezwa sukunyembe thuthi du. Gqoka kahle isigqoko masiphuma nje. Ufuna ukuphuza uthi Sezwa? Sibheke. Asamba wena. Awushiye kodwa wakho. Makabhodiswe kanzima kodwa ngoplastic ashisi makabhodiswe kabuhlungu makabhodiswe kabuhlungu. Stop! Police! Stop! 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 Thandi now rules. Ngikhalele manje. Nelungelo lokuthula. Ngasho lutho. Bonenkinga kumele solwa mali kashona. Ngiyabonga. Was kade simfuna nina. Kade. Isukuma, stop. Stop. Nelungelo lokuthula, lungasho lutho. Layla ngane yami, uzohamba uye esiteshini uyovula icala. Emva kwalokho-ke uzobe sengikuthatha sengikusekhaya kwami laphana nginonkosikazi kanye ney'ngane ey'lingana nawe. Hayi wena man. Wena Jola la. sibhakeni wena. Wena. Hey wena, hey wena. Lapha nizosekhaya-ke phana ukhululeke. Yes. Yebo, ngiyabonga kakhulu. Athi uyasika hlehla iphepha biza iphepha lisele emuva manje usele nqunu zonke impahla sebeyishaye emuva akukho ukuyovuthela ngeke ephume phandle engagqokile shubile ijabile mzala ngase bekhona ongikundayo umagaza akasenalutho esandleni usele nentshiza. Yekse washaya uthuthuthi lo mjida ucabanga usathane hhayi mjida Ungayenzi into ezokubuyisela amabhadi beka leyo nsimbi phansi. Cabanga Yeah. Hayi wanda mina sibuyele kuyona. Sho ibhadi bhadi into zakhona bonga mjito. Hello sithandwa sami kunjani? Hayi bo kungaba nani Nkosi yami si right ihamba kahle usuku. Ney'ngane zakho nomsindo nomdanso yabo nje. Oh, okay uzofika namhlanje? Okay, ayikho inkinga. Ngizwe knock ngicathi uyena lo onokhayo. Baba ngisacela ubuye usifonele. Okay, ngiyeza. Come in. Sawubona mama. Yebo, sawubona. Yebo, sithando kunjani? Ngiyaphila mntanami. Hawu. Baba besekhulumile ngawe ufika manje nje. Ubaba eqeda ukukhuluma ngawe. Hayi, kodwa ufike endaweni e-right. Ngiyabonga kakhulu ma. Angazi ukuthi bengizoba yini ngaphandle kwenu. Khululeka mntanami. La ekhaya ufike emzini o-right. Kuney'ngane ey'lingana nawe. Ukuthi phela ziyadansa ngazi noma ngawe nje uzomelana naleyo nto. Ziyadansa. Ziyadansa. Hawu ma, yazi ma ngithanda kanjani umdanso. Uyawuthanda umdanso? Badansa le competition-ke manje. Yo. Uthanda umdanso-ke musho kanjalo kusho ukuthi ngcono ushintshe udle join umdanso. Yabo? Ya ma. Woza-ke sihambe mntanami. Woza ngikukhombise indawo ozoshintshela kuyona ngala. Namhlanje sinesihambeli sethu esiwine umncintiswano wokubheka. Siphethe sisi Minenhle, sawubona sisi. Yebo. Unjani? Ngiyaphila njani? Wow, siyakubongela ngokuwina i-competition. Awu uyayenza lento sisi. Awusitshele kabanzi usukaphi, liqale nini ikhono? Kabanzi nje ngawe. Ngizoqala ngokuthanda ukubonga umzala wami uGabi. Yize engasekho kodwa behlale nami ngokomoya. Ngibonge kakhulu naku-Lady T ngosinikeza leli thuba elikhulu kangaka. Yo siyabonga. Mase ngibonga nawo wonke umuntu ofikile ezosupport. Yeah. Ngiyabonga kakhulu. Yazi baqinisile uma bethi kuba mnyama kakhulu masekuzosa. Ey'nsukwini ey'dlule, ubaba bamdubula. Wafela kulezi zami izandla. Kahle kahle mntanami, musu ukujaha. Ngangisaphila impilo emahlabahlaba ngingakabi nje ngishintshile mntanami. Ngizama ukukutshela ngoba ngifuna ukuthi ubone ukuthi ngishintshile. Kodwa baba, ungasenza kanjani senze isimbi kanjena? Kwingane kadadewenu pho. Ngishintshile manje uyangibona. Ngiyakuzonda baba, ngiyakuzonda. Uyisilwane baba. Musuyenza lento mntanami, musuyenza lento, musuyenza. Ngalesa sikhathi ngangisaphila impilo embi, ngingumfana. Musuyenza. Ungangibambi, ungangibambi baba. Kusukela namhlanje baba, angisophinde ngihambe umkhosi omhlanga. Ngiyaxolisa mntanami. Ngizolandela iphupho lami lokuba umdansi. Bengihamba umkhosi omhlanga. Baba ngithi ngizama ukujabulisa wena baba. Kodwa baba kusoba ukuthi uwusebenzisa. Yonke lento mntanami. Uzomfihla amanyala wena. Akuyona lento oshoyo. Mina ngangisaphila impilo. Baba! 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 Baba vuka! Baba! Kodwa ngithi lo muntu owenza lesenza senza kubaba asoze athole ukuphumula. Ngizokwenzela sure ukuthi ubaba uyabuthola ubulungiswa. Hello. Lalela-ke, sengibutholile ubufakazi bokuthi lo muntu akasekho. Usebenza omuhle umsebenzi lo. Lalela-ke, isibhamu leso silahle kude. Silahle, asingasondelani njengawe. Ya, silahle. Lalela-ke, mina nawe sohlangana eThekwini ngaleyo mpahla yakho. Hey, Sithandwa sami. Hey babe. Right. So beautiful. Ngiyabonga. Sisingahamba now Khanyisani. Okay. Sithandwa sami, ngicela ungixoxele nje. Ngenza kanjani ukuthi intokazi enhle njengawe ibe msulwa kulesikhathi samanje? Kodwa babe, wena nala magama akho acashile. Chaza ukuthini-ke lokho? Ithini incazelo? Yazi ukuthi kahle kahle isikhathi samanje akujwayeleki ukuthi amantombazane amahle njengawe ayiphathe kahle. Well, okusho ukuthi mina ngangizimisele ukuthi ngizigcinele ubambo lwami. Wow. I'm such a lucky guy, yazi. Look at us now. Wow. Ibafu. Hamba kahle. Wena lo muntu. Mina lo muntu. Buka iyona le mbali engakutshela ngayo umbali isandla sami ne. Mbali? Khanyisani lo umngane wami. Awu mbali. Intombi yomhlanga ke le baba. Ngiyajabula ukuthi hayi mina ekugcineni ngigcine ngikwazi ngoba phela umngane wami hleze ekhuluma ngawe. Ngize ngimthethise kwesinye isikhathi sithi nje siyaxoxa mbali this mbali that but ngiyabonga ukuthi ukwazi ukushintsha umngane wami awubuke nje muhle kanjani. Kuyachaza ukuthi umphethe kahle. Kwenze njani? Babes, asambe. Kwenze njani babe? Asambe babe, ngizokuchazela. Asambe. Ngizokufonela bafuna. Okay, bye bye. Wena ngempela.